ukudlawa ukucula kwayo noma imangazile ukushaya imiliyoni ukuthi ifinyelele kanjani kodwa azokuyeka ke lokho futhi ivale mfanami le siyeka ke leyo ndaba yesithiti kakhulu kodwa nje mfowethu nakho sakuncoma ukuthi ekugcineni abantu abayisigidi bakwazile ukuthi beyobuka ingoma kaJumba emva kokuba kuphuma igusha ngoba kufanele sikuveze ukuthi ibimile le ngoba ku 250 something K views hayi yaqashuka igusha yaphakama yaphezulu shutha abalandeli okungenzeka siyibuke ngendlela embi abalandeli baKhuzane nabakaJumba bacasulwe igusha bahamba bo streamer kakhulu bengebona futhi ingane yabo ethi naba abakamthanda nonqobo ngoba befuna ukuza ukuthi uJumba mayithi noma ungavala yini evalwayo futhi uKhuzane ungene kanjani engomeni kaJumba ngoba nakho lokufuna sikubone futhi sikuncome le yansi izingene kamnandi lesimanga yabona mayengabuyela futhi kuluyashuna engene ngawo laphana hayi mina ngazi yobulala abantu ngizathiwa lo yashuni ilona wenyoni yomthakathi angena ngawo laphana onyoni ngakhala kakhulu mina ngathi mina uKhuzane madoda usenalo liphimbo engaligcina kusihlasa amaxoki kodwa ke mfowethu ngeke sande kakhulu ake sincome nje ukuhle siyincome igusha kaMthandeni idla amagalane siyincome nathi ingoma enye futhi ethi shape sejezini namathela kakhulu kune part engiyithanda lapho Bukele Perfect TV lapha emakhaya ngilimukela igama ngishepado kaManqele dabuka phansi wahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona ke kade ngapha kwesokudla sami ngiphethe umfo waKhumalo umkhaya wami empembeni emadunjini isigodi njengoba sasintshenile nibonile ivideo sabalele enkundleni yonke indawo ngisho ukuthi Perfect TV lokho ikhulu usuku nosuku sizoba neshow entsha eshisa ikhotha kodwa ke mina angene kuyo unangi mfo waKhumalo iphethe mina nje ngikho host yakhe ngumphelezeli wakhe mfo waKhumalo wethu angimukele ematungeni hamba kahle kodwa cha akonakele ngane yawo sabuza kuwe mfethu abantu bayade bekulindile bethi sawu Manqele athi umletha nini lo muntu othi sifuna ukumbona ehost phela ade ngibatshena ukuthi hayi konakele hayi bafana bakithi angifika ngigalelekile hayi abantu ababukela Perfect TV mfethu ababukeli bakho Khumalo bakulindile nabo nilo bekashana kamenzi yadlumla zakameva nababheja esiqhulu kade bemvalele nawo mhlombane budla bakayise nilo bendlula mithi namandla ngibalandela siyabingelela kuzo zonke indawo la kufinyelela khona umbukiso wethu ke bakithi we-Perfect TV njengoba seshilo umfo waManqele ukuthi lapha nihlezi nawo ugidle igalaza somlo othando yesikhawundane hawu madoda sikhindi senza amadoda sinibethe lemfana isikhathi sakho manje magiyaza wangesisi phansi ophawulo manzi abovula qede ihleke into enhle abayeki sesikhona ke ngalesikhathi madoda siniphathele uhlelo lomnandi kakhulu ke sizokhuluma ngeindaba ezithinta amaciko kaMaskandi nakho konke ke okunye okwenzakalayo kuMaskandi mfo waManqele fowakithi akukho ku episode number 1 awubatshena igama leshow Mfowethu Sikleza koGwansile mfowethu Sikleza koGwansile kufanele sikuchazeke lokho mfo waManqele mase Sikleza koGwansile sisho ukuthini oGwansile kumbele umbele onobisi oluningi inkwema lokuncela lombele impela lizitshikisa umsila awu sungizwa ngqo manje hayi ngeke mfowethu episode number 1 wethu sizokuphathela nje indaba but episode 2 3 4 so sesingena kuzo in details namhlanje nje sizokhuluma ngokuhle kuphela nokubi ke sizokhuluma singene indaba siyibeke ezithebeni iphume ebandleni idliwe kube nje njenge namhlanje kuningi mfo waKhumalo okwenzakalile kuMaskandi indima yethu ikhombisa ukukhulu usuku nosuku ziningi izinto ezenzakalayo inkosi njoba nje inkosi ukubona nje ngigqoka igushi awu sobadoda hayi angazi-ke angazi igushi ibhekephi iyaphi angifuni ukwanda kakhulu ngayo igushi eyi-perfect kodwa ke siyibambe kanjalo igushi eyi-perfect nginikwa ubhuti okay nesibhukabhuka samathanga uMahu nakho kuvale izwe lonke ngegushi mfo waKhumalo uthini ngayo
mfana kithi angifuni ukwanda kakhulu ngayo ngoba uma ngathi kuthiwa hawu ukhuluma ngoba nakhu umakhelwane kodwa nje mfowethu ufuna siyincome into enhle mayenzeka leyathi zawamanqele ingaqalike lokho ekwenzile ngoba mangathi yakhumbula ikakhipha iParis yakhipha iParis lapha yasabala yagelima kunamhlanje mawuthi yabheka laphana ihlezi ku-25 million uma ubuka ku YouTube Music ungabuki lo YouTube wamahala lokho khelwayo YouTube Music ihlezi lapha ku-25 million views ma ubuka ilokhuzana igushi ngigcina ithi 2.9 million views uma ubuka ku YouTube lokho khelwayo isenengako nje 6 or 7 days iphumile ina 6 days namhlanje kusazobe 7 days ubuqeda iviki kusasa igilimanga futhi idla magalana imile iyaqhubeka so into njengalezo mfomo nqele ufuna siyithelele umquba mfowethu siyingcomo ukuze iqhubeke zenzeke onke futhi amaciko siyafisa ukuthi asisebenze umsebenzi onjengaloya kaMthandela sifisa ukuthi kugcine ku XK kuphela mfowethu nangundla ngamandla ngithi noma ungavala lapha eminyama noma engavala yena uzovula phumile imillion nakhona mfowethu uma ukhuluma indaba yengoma kaJumbo ehamba nensizwa laphana yasemandaba ukhuzana mfowampungosi le ngoma yashawa ukucula kwayo noma imangazile ukushaya imillion ukuthi ifinyelele kanjani kodwa azokuyeka ke lokho futhi ivale mfanami le siyeka ke leyo ndaba yesithinte kakhulu kodwa nje mfowethu nakho siyakuncoma ukuthi ekugcineni abantu abayisigidi bakwazile ukuthi beyobuka ingoma kaJumbo emva kokuba kuphuma igushi ngoba kufuna sikuveze ukuthi ibimile le ngoba ku 250 something k views yaqashuka igushi yaphakama yaphezulu shuthi abalandeli okungenzeka sesibuke ngendlela embi abalandeli bakakhuzane nabakaJumbo baqasulwe igushi bahamba bo stream kakhulu bengebona futhi ngane yabo ethi naba bakamthanda nonqobo ngoba befuna ukuza ukuthi uJumbo mayet noma ungavala yini evalwayo futhi ukhuzani ungene kanjani engomeni kaJumbo ngoba nakho lokufuna sikubone futhi sikuncome leyanti izingene kamnandi lesimanga yabona mengabuyela futhi kuluyashuna engene ngawo laphana hayi mina ngazi yobulala abantu ngizathiwa lo yashuni ilona wenyoni yomthakathi angena ngawo laphana onyoni ngakhala kakhulu mina ngathi mina ukhuzani madoda usenalo liphimbo engaligcina kusihlasa amaxoki kodwa ke mfowethu ngeke sande kakhulu ake sincome nje ukuhle siyincome igushi kaMthandeni idla magalane siyincome nathi ingoma enye futhi ethi shape sejezini namathela kakhulu kune part engiyithanda lapha mfowethu ethi don't kiss me too much you are abusing our kiss shawo igcwama elisha laphana so asiyincome lo ngoba imnandi futhi nawo futhi mangaqambi liyothi liphela elivike lizosombuluka noma usuku lwakusasa yokuthi lishayile imillion nasi isidudla sakamhlongo mafikizolo aqilaza ngathi nguye lo into engafuni kusonza namculi ngathi nguye lo kodwa kukhona ingoma amafikizolo engikhubayo kufanele mangihlambuluke iyangikhuba le ngoma mfowethu ithi usaphelela lo mfana ngenamali angazi lo mafikizolo shokuthini uma ekhuluma ngale imtholile umnikazi kimi mfowethu imtholile usenze njani mafikizolo sikhungeke manje ngoba sinamali iyangikhuba le ngoma iyangikhuba phela cha iqalwa uye cha ngitho ngathi nje indoda enibili igadle thina ngona kuba la ngoba umuntu wesifazana kodwa ke ngibuye ngimthethelele ngoba yena uthi ake nikhulumeni mantombazana uma ngithiwa imali seyimfeneni futhi ngabe nisehlathini bese esho ulondeka lapha kahle kufanele ngibe nolondeka uye lo othi usaphela lo mfana ngenamali ngiyaqhamuka lelazi lokho basobha mfowethu simbonge nje umzulu usiphamisela abantu abanjengale ntombazane beqhubeke njalo sibabonge nabo umpungose usilethele usiphesile ngoba amantombazane kumaskani mawuthi yabheka ingoma engenantombazane manje isayindawo qiniso asiyibhekeni lento nanokuthi umculo kaMaskandi awuhambe nekhathi ngiyezwa nje abafowethu abaningi bayakhala bathi hayibo le ngoma kaMthandi nayisuka uMaskandi bekila nje imkhuba le ngoma kaThozani Langa ethi email ayifani lezi ngoma ekhishwa uMthandi namhlanje le ngoma kaThozani Langa ethi I miss you uMaskandi niyona uma kuthiwa lezi kaMthandeni iParis akusuka uMaskandi ingoma kaThozani Langa ethi wedding day uMaskandi niyona uma bethe kaMthandeni akusuka uMaskandi ingoma kaThozani Langa ethi uyangichama le ade beyithanda beyincoma ngalezi zakhathi uMaskandi niyona kodwa nje asibonga ukhuba mina ngibonga ukhuba introducer lente ngesimanje angamanga ukuthi ke amantombazana afike ngokhuzane cha ngeke uma phungulade sabazi lokho kodwa ngokwelokho kwesimanje lendlela angena ngayo kanjena ngathi
cha ukhuzana ubafakile ngiyala mfo Manqele umgqumeni ushuni wokungena kamnandi kanjeyana uqala ukumaphungula nomgqumeni we-SMS futhi ngasho into eqale ngo-2009 ukhuzana ube seyifudumeza eseyiveza isisabalala ngoba ube sesebenza noSiphesihle yena ikhawe eningi yazi yangena abantu bayithanda anyala uThozani Langa futhi ngese nomgqumeni futhi uThozani Langa waqala ufika nobonakele kumculo kaMaskandi wacula nobonakele landela indidane yacula nobonakele umgqumeni nje useyihijack endleleni naye ngosho nomdala cha manje indlamlenze bese kufudumeza thatha yafaka microwave asingathi isiqopha mlando sisodwa mfowethu ungalaba uthi bayinye umuntu osungule leyo nto leyo cha phela kuhlezi kuno first time mase thina siyathatha kodwa inqalabutho iba yinye umuntu oqala into yisona siqopha mlando yabona nje njengokuthini ngiqalekise ngento elula eyenzeke phambi kwethu sesihlakaniphile umuntu othi ngaqopha umlando kuMaskandi okuhlukanisa unyaka umroza kuphela asivale isiqhatha nabantu le bese ngiqalekisa nje nami hayi uhlukanisile umfokazondo unyaka waba unumber 2 kodwa ngikhumbule epost ethi sengiqopha umlando wawuhlukanisa futhi nomgodi naye futhi wawuhlukanisa unyaka aza uzophinda kabili kodwa kangikhumbuli laba babili abasungu abaqalayo nabalandelayo bethi siqopha umlando so sekanjani mase kuthiwa break record ngicabanga ukuthi usukwenze wedlulela shothi ukhuzana break record yes ubuphinde kabili record break ulibreakile record angazi ngesizulu kuthiwa league ngoba isingisi le hayi isingisi leso kodwa nje futhi sibongele futhi sizawuphungose saphatha igama lawo nje kanti iphelezele ikhwaya yele Dubai iphelezele ikhwaya lase Clermont izindaba ezimnandi futhi leso ukuthi insiziwele engaqali ukukhuzana ke Dubai uke waya nganyakenye eyoperforma ngokwakhe umculi ke maye yapheshe uyahambe namagida ngomakhe konke lokho so siyakubonga ukuthi uqokweyena ukuthi akwazi ukuphelezela ikhwaya leli lase Clermont behambe bephesheya iviki liphelele phelele ngoba uzowahleliswa ngisho imicimbi ethile ngeke attend inje izulu bese ngasazi ayi uyakhala namanje uthi nokudla kwalapha eNingizimu Afrika impela yangena asakuboni kahle lokho epostage nangothuma ukuthi ngiyaphapha muthi na umgodi postile uthi ayikudla ngene sizongena ke nakuyo le noma nje besikhuluma nje izinto ukuthi sabona umthandeni ese-UK okuphi ehamba yedwa thola sawubona khuzana kumthandeni yakhumbula yebo sabona ukhuzana ya eDubai hamba noThibela ehamba noThibela yebo kulokhu uhambe yedwa sikhumbula thina nomfazi omnyama yebo sikhumbula owashe lemhlophe yebo sikhumbula ombuzeni mabeye phesheya bahamba nama-dancers amagida ingane zoma okunjani okwamthandeni nokhuzana ovela umuntu ahambe yodwa Thomi uhambe neqembu lakhe i-triple kodwa sizokhuluma ngakho konje umthandeni wayengahambanga nomshobo wayehambela nje yedwa lapha naphesheya eshaya into enedwa lapha yedwa lapha ibheshe lokhu lithi ipina wakhe webheshe ekila nje ibukhulu kodwa ukuthi siyakubonga konke lokho kungebona bodwa ke kunensizwa laphana le isigora usike sahlala nawo khona lapha ku Perfect TV ngayibona umfoko wamncube na ushaya 2 million ku Spotify ayusebenzile eshaya 1 million ku YouTube ezisebenzile asincome nale yansizwa muhle lo yamse ngathi biqala thandazana thandazana umfoko wancube inhle lento ayizile mzina nkatha mfowethu sikuthelela umquba lokho uqhubeke futhi unika abantu umsebenzi omuhle ngoba usacula umculo wangempela akacula umculo wesimanje manje ngamuze ukukhuluma nala yithena akaculeli uTikTok yes akaculeli uthanda kanayo ingoma uthweni uculela uthando uculela insizwa uyiculela ngosizo lwakhe futhi yazi uprovele iphela iphoto vakhumalo lokuthi ukuze ingoma yakhe trend nokufaka umuntu wesifazane ucwele TikTok ingoma yakhe ethi sasibaningi uyedwa futhi la ngoma akusizo lezi ezokwesithi ezokubhala leza iyona ethandwa futhi so abantu sengabona nabantu abafana noduma kahle yep othwasa le cancel yebo bagxile empeleni nomroza leshama million nawo shuthi leti yenze abantu abathile ngoba vele sawubona uduma kahle nawe uyamajina uduma kahle esenale ngoma nje igusha into kanjalo nengoma elakhe ijele uduma kahle ngokushuni wakhe akumvumeli kodwa ke sazi ukuthi ziyashintsha mfethu mhlawumbe nabengena e-studio kunengoma ethi mayishaya isiginci impela shathi hayi le ingathi yamfuna uSiphesihle Zulu athi ngimlande ngoba phela igagu la futhi uyafuneka ubonakala uyafuneka undoni uyafuna njengethwasa lekhansela lagcala imlando undoni lapha nethi awungonje isithando sami wayingoma enzima kabi le yashaya 1 million awuyashaya
yabe khona nje top 10 okhozi. So injalo nje mfowethu ngoba sisho namhlanje sizoncoma sizovula uhlelo. Siyazama ukwendlalela abantu ukuthi lapha emakhaya nazi ukuthi la kwa Perfect TV sekunohlelo olusha sizobe sincoma sobe sigxeka ugxeka into esizoyenza. Sigxeka umculi, sigxeka umhlelo emicimbi noma ubugay noma ubumcineka noma ubujathi ugodo siyaqonda. Sikutshela ukuthi ubhedile. Okwenzile akubanga kuhle noma ubuza imidolo impela mother of all law siyamthinta naye mayibhedile mayenze kahle futhi asiwuthele umquba nje obukhuzana nje zomcimbi wakho uzoba khona nge2 into enhle lenzokhuzana bobo kabaculi bamaskandi mina ngiqala ngokhuzana kube nomculi owner i-event uselapha emcimbini mfethu October namhlanje zo4 kusasa zi5 October imcimbi o2 ophongolo yabaculi bamaskandi. Yebo phela. Uyabona ukukhula kwamaciko ethu. Ukukhula kwegama lethu. Gatsheni umzukulu kusasa. Khathwe phansi ophongona nasolona. Uyabona ke mfowethu sesibuyele egameni lokuthi ke singasho ke ukuthi umfokampungose. Yes. Siqopha umlando. Uyimculo oqala mina mhlawumbe uzomveza wena engimaziyo okwaze ukuthi abe nomcimbi obiza yena noma ukuthiwa uyinxusa kuwona akwazi ukuhlela izinto bese kulandela abanye abenze emva kwakhe. Hayi qiniso. So asikuduse lokho nangu ngempela uGatsheni acabanga ukuthi mangasiyo i2nd annual i3rd annual lo kaGatsheni wenzeka namhlanje nangu ngene umzukulu nawo sethi hayi homecoming manje ziyakhala and siyabona nje kuyasabana nabaculi futhi bakama genre siyakubona kuyenzeka kuyinto enhle asikuthele umquba kukhule njalo ke phambili konakele kusasa bakithi abawophongolo ngizule nje izizo lapha ngihamba nama-bounce ami mfowethu lapha ngeke aveleke ngoba hayi abantu bazobaleka kodwa nje ngihamba nama-bounce ami ayawuphongolo le mcimbini kaGatsheni ngoba konakala kakhulu akho umculo ongekho mfowethu nje seku October I think 17 kodwa nje angazi zingaki next week zingaki 11 17 lo 12 next week ivula nge12 kodwa wendoni saliwa futhi ngathi ula nge12 exactly nge12 baculi bamaskandi futhi abaculi bamaskandi futhi banento yabo siyathuthuka okuhle kakhulu ke mfokamanqele futhi kuncome ukuthi abantu lento izinto abazenze ngakubo yebo siyakubona umfokampungose uyakwenza eThekwini la kwenza khona unezizathu zakheke nokubuka futhi ke imarketing nanokuthi uzogaina ngoba ekugcineni monze events ukwenzela ukugaina uthi nawe at least uthi usiza abantu kodwa nawe bekhona okusalayo kodwa ake sikubone ngenye ilanga ukhuzani enza umcimbi enkandla ake siyobona ngakubo singaboni umuzi wakubo ake siyobona ngakubo enza into ephe futhi abantu bako uyazi kubhlungu wemfokamanqele ukuthi sibone uGatsheni obongasophongolo nje kuthiwa uyopha abantu bakwahlabisa ukudla ashiyo umakhelwane ophongolo ake siqale sishanele emakhaya bese siyakwazi ukuthi sishanele nakomakhelwane asithi sincoma nje into kampungose khuzala mfowethu kuhle umsebenzi owenzayo kodwa ke ake ukhumbule nasekhaya ake sikubone wenza umcimbi enkandla noma ukuzela umuntu wasenkandla unjoko uthandazana noma ubani ozokwenza umcimbi enkandla ukuthi uxhasa ukhuzana mawukuthi ukhuzana akwazi ukuthatha igcwalisa ayisenkandla hayi ngeke angisho ukuthina ngibe abantu basenkandla kodwa ayi igcwalisa iright eseThekwini yona shuthi ngaba umcimbi wesibili igcwalisa into engayenza ingasuka izegulu kunokuthi yenkandla hayi nyakuthi bethu lapha na siqasha omahuko ogcwalisa siqasha umaphorisa awukwenze nje wena umaphorisa esempembeni amahloni kithi kodwa ke futhi kuneside elihle ukuya kwakhe empembeni kunezinto nazafika ayithande anganazi eGoli anganazi ePitori engekho eThekwini kunezinto azofika ayithande lapha ngoNongoma emcebo kunezinto azofika ayithande ophongolo ngabe ngenkomo nje yini le nto kuningi kakhulu njengoba hlabisa nje sinendawo lapha ama-tourist esesakhelwe manje lapha abantu besineqiwe emakha ngihleze ekhaya ngibuka isiqiwe lapha ngibuka ilwana makhuluma loze nje zomasipala support yadala lapho masipala nje usichaza ilanga sazi kodwa nje mfowethu seyishito njengalezo asikuthathe laba abantu laba abakude abasibagcina kuma TV ake sibasondezele abantu basemakhaya ngoba mfowethu isupport yokuqala uyithola ngasekhaya ubupromoter lapha kwahlabisa edorobheni uma usuphakeme usuyi-Perfect TV awusakhulumi wena awusaveli nje kwahlabisa usumkhulu ake uthi uma usuphakama bese uqala ubonge ekhaya njengoba uGatsheni yabo uyasibona isiqubulo saGatsheni sithini sithini sithi Gatsheni Music Festival ngivumelene ngibonge
wawenza kuphi ekhaya uphongolo. Bafowethu lapha emakhaya nezwa amakuthiwa sikezwa ugwansile siphetheni. Nangeviki elizayo siyabuya episode number 2 imina umfowakaKhumalo sohlezi sihleli lezi zitulo lezi siniphathele kumnandi. MfowakaKhumalo ungathina wakho ukugcina laba ababukeli bakho mfowethu. Mfowethu akukho engakusho umfokaManqele ngaphandle ukuthi sibonge nje kuleli thutshana abasinika lona engingabathembisa khona ukuthi kuningi ukusazokwenzeka. So abahlale nje benethezeke besubscribe futhi ku Perfect TV behambe be TikTok Perfect TV befike be like lapha na be follow ama video khona. Yes. Na ku Facebook likhona ipage mfowethu le Perfect TV. Liphethwe yiloko ibhuni lesigaba. Lelo page lele ka Facebook. Mayibona amakokoza libheke ku 200,000 man. Alibheke ku 200,000. Livulwe nje beqaphele vele. Livulwe ngomase libheke ku 200,000. Baqaphele mfowethu ngoba uthi mawuvula into lapha maye bebona ngathi yaphakama abantu bese nalo evula kwakhe eceleni. So beqaphele kakhulu belandele nje Perfect TV angifuni ukwanda kakhulu. Bafowethu na kuyilokhu zelandelayo futhi episode elandelayo sizobe seniphathele okungcono ke nalokho. Okwamanje besisana endlalelo ukuthi kahle kahle yini sizokhuluma ngayo. Mfowethu ngicela ushiye ipage lakho ngifuna sikukhulise ngoba phela abazi abantu ube MC wena. Ngcono mina nje angifuni futhi angikwazi nokuba uMC. Bese ngicela ushiye la ngifuna bona ogatsheni laba babenza imicimbi mfowethu bengicabanga. Ngifuna ushiye ipage lakho la. Cha wengaza kwethu lapha na ku Facebook umuntu nga-M uclean nalapha na ku TikTok umuntu nga-M uclean ku Instagram umuntu nga-M uclean lapha ku X obeku Twitter umuntu nga-M futhi uclean akukho uye ngayinombolo yocingo echanga ngandla kwethu uyathetha lo mama bafethu nezwa abantu ababhaqa ngamathawulana o5 rand phambili sishiya sikhululeke la iPerfect